Alright bafowethu, ngiyabingelela lami igama ngosiphiwe Mfokantombela. Bengicela nje ukuthi uma uqala ungena kuleli khasi uvele ucofoze lapha ku subscribe button ukuze kuzothola okuningi kwenzakala. Bafowethu, ngikulona udaba le owner no taxi driver. So njengoba abantu ke namhlanje kulesibili usuku oluphumile lebalele ngendlela eyisimanga and siyamnxusa noNkulunkulu ukuthi ke kube usuku oluzoba impumelelo ekwazi ukuthi umfowethu akhululeke kulesimo abhekene naso ngoba inhloso yethu kahle kahle kwaukuthi umfowethu sigcine selilungisile ngoba kube sasingafisa ukulungisa sasoliyeka nje ngalola suku loliyana lokuqala. So ngoba umfowethu besifisa ukuthi akhululeke, so ingakho namhlanje siqhubeka nje ngilokhu ngithinta ezinye inhlaka ukuze kuzokwazi ukuthi lolu daba lika mfowethu lulunge. So njengoba namhlanje kulesibili usuku namhlanje ukuthi sibonayo nalo no Sherman werank no driver ne owner sorry bese kuba no driver bekwazi ukuthi ke bezohlanganiswa. Asazi ke noma ke kuzogcina kuphasile yini kodwa kamakadi agcwele konke lapho esizoba khona just ukuvikela ukuphepha. Bengicela umfonele ubaba so that ngimtshele ukuthi sengifikile because mina sengiyilavela sengifikile. Hello? Yo baba njani? Ngkhona hamba kanjani? Hawu siyaphila baba wami, siyaphila baba. Bengifuna ukubuza lapha kubaba ukuthi akhohlwa yini namhlanje ulesibili namhlanje eish. Ndoda ngakhohle kumanje ngilinde wena kanti ukuphi wena? Oh ayikhuleka ke baba ngoba nami ngisengifikile nje lapha ngazi mhlawumbe singahlanganela khona pho baba lapha esahlanganela khona ngolesihlanu baba. Ya ungangichithelile isikhathi ngimsebenze eminingi kabi namhlanje. Oh hayi khuleka baba mkhuleka baba ngeke ngilenze iphutha baba ngiyabonga. Kodwa ngikulindele. Ngiyabonga baba. Alright bafowethu hey. Ay siye ngaphakathi bafowethu sibone ukuthi kwenzakalani. Njani baba? Awusikhona hamba kanjani? Siyaphila baba wami. Ngiyabonga ngoba usufikile. Hey ya baba hey ngizwile ukuthi hayi uyaphuthuma. Oh ya ngiphathile nale ndoda lena hey. Hayi wenze kahle wena. Uzokushaya wena uNdlovu ngiyakutshela. Ya Wey yazi baba. ya so hey baba hey ngiyacabanga ukuthi ke mhlawumbe kuzoba usuku mhlawumbe oluzoba impumelelo siyafisa kanjalo abathi uNkulunkulu ngangiyadelela kulolu daba ngoba udaba olunzima kakhulu. Hayi ngiyathemba ukuthi hayi ngizoyigoba yona le ndoda le. Ya ngoba iyangihlonipha ngiyayazi. ya Siyacela baba siyacela kakhulu yazi baba hey since nje benginqaba nokuza lana uKingzoso ngoba manje hey baba ngisenkingeni enkulu. Ngiyacela baba ngikhothama kuwe ngiyazi ukuthi ngonile and futhi ngone kakhulu ngimonile lo baba lona mhlambe ukwakuchazela no Kingzoso lana ukuthi ngisenkingeni engakanani baba. Lo muntu lona ufuna no kungibulala lo muntu lona. Aha. Baba ngiyacela ukuthi ngiyacela hayi ukhuluma naye. Ngizokhuluma nawe wenze kahle ukuthi uzomela amacala akho. Mina ithemba lami selilele kuwe. Hayi kulungile sawubona sokwenza njani. Yeah. Kodwa ngizozama. oh hey kodwa enkulu Shaman. Hawu Ufuna la manje. ungalingi. Hlala phansi. Kuna lo fana Kahle ubizwe yimina lo mfana. Amavida ngisho ngidiresa wena fana. usepolisa wena Ehlisa umoya ubizwe yimina lo mfana. Hlala phansi. Damn it.
Angisakwazi Gatsheni unyamalele kuphi. Khona Shaman busy. Ya. Awusenzi ngizobheka umsebenzi wamatekisi indaba. Hey Shaman, mina inkinga nje engisayilungisayo. Kodwa nje akunginiki ukuthi ngingahlala nalomfana lo endaweni eyodwa. Hayi, sidinga ukuthi uhlale la Gatsheni. Ngikubizela olunye udaba olubucayikayo. Kufanele sidingide njengamadoda. Futhi ngiyacabanga lolu udaba olaziyo nawo. Lo taxi driver lo ufikile kumina. Wakunikela lonke udaba. Nezinto owazenzayo wangafanele uzenze kuyena. Owakufanele uze la. Kuthina njengo chairman silibeke phansi udaba suludingile. Wayithathela izandla ngokomthetho. No, Shaman, ngiyakuzwa ngibeka nje. Inkinga manje Shaman udaba lithinta umndeni wami. Mina nje ukungazi undoda kanjani. Izinto zonke ngiyilungisele mina ngendlela yami zomndeni wami Shaman. Shaman ukuhlonipha ngiyahlonipha kakhulu kodwa into ethinta umndeni wami ngithanda ukuthi ngizenzele ngeyami indlela Shaman. Singelwayo. Uyazi thina nawe sihloniphana size sifike kuliphi izinga ngithi. Ya khona kunjalo Shaman. Okufanele ukwazi Zingelwayo la emhlabeni akekho umuntu ongenalo iphutha. Ngiyabonga. Cabathu uyakwazi lokho. Nawe unamaphutha akho esiwaziyo kodwa siyawagqiba. Uyamthola kahle. Kunjalo Shaman kodwa yabona lo mfana lona angazi Shaman. Yabona Singelwayo lo mfana lo. Ulenzile iphutha siyavuma. Kodwa siyamdinga kwi-industry. Lo mfana lo usebenza ngokukhulu ukuzimisela. Angikaze nangelinye ilanga ngikuzwe ucomplaina ngendaba yakhe. Kodwa Shaman ukutshela ukuthi kwamali athi singafika ekhaya. Uyazi nakithi uyazazi ukuthi imoto zifuna lokhu nalokhu. Angimkhulumeli. Kodwa kufanele ukwazi lokho ukuthi imali ziyasebenza kwakhona emotweni ziyasebenza. Kodwa Shaman omkhulu angifuni ukuqamba manga lo mfana mina ngiyibona ukukhona into engophinde ngiyenze naye. Senzile sakhe. Lalela lami. Uyabona ke Zingelwayo. Uma ukuthi lo mfana umbuyisele emsebenzini. Lo mfana is a quality man. Uyezwa? Bonke ama taxi owner ayamdinga lo mfana. Ngeke ngimdedele. Uma ukuthi wena umbuyisele emsebenzini ngizomthatha mina. Yebo Shaman, sacela ukuzixolisela nami kuBaba Gatsheni. Sacela nokuxolisa nje. Ukhulumani lo yini ezokhulunywa lo mfana lo? Ufuna ukukhuluma lo? Sacela Baba Gatsheni ungilalele uvo lwami nami ngithi ukubeka kancane Baba Gatsheni. Yabona mfana wami. Baba Gatsheni ngiyazi ukuthi ngikonile njengeboss yami ngiyazi ukuthi Lalela ungayilokhu ibizwa ngeboss yami awusiyibhoss yami. Lalela Gatsheni asizile la ukuzolo. Uyamthola? Sizobonisana. Lo mfana lo uzile kumina. sacela ukuxolisa Baba Gatsheni ngephuthe Awuthule nawe. Lo mfana uzile kumina uzimisela ukuthi awakhokhe ama damages awenzile ngengane yakho. Uyazi sizele ingane zamantombazane. Njengoba sizele izinto lamangane zamantombazane egcineni sifuna zakho umuzi zibe nemndeni. Okungenzeka ukuthi lo mfana uyena umkhenyana wakwakho. Hayi lo sikhuthini lo Shaman. Ngeke lo sikhuthini lo ngeke lo mfana ebe umkhenyana wakwami. Ungamehluleli. Ungalingi umehluleli. Okungenzeka wena umkhenyana wakwakho njengoba ethi uyimisela ukukhokha ama damages akho aqhubekele phambili nengane yakho. Okufanele ukwazi. Shaman. Hayi niyami ingane. mina Baba Gatsheni ngizimisele ngakho konke ozokufuna kimi anginankinga ngizokhokha konke kodwa ngisacela nje ungixolele nje enhlizweni yakho baba ungixolele nje ingane yakho ngiyazi ukuthi ngingonile Lalela mfana ungayifaka ingane yami la ngifuna ukuthi wena nje ukhulume ngane yami ungakhuluma ngane yami. Gatsheni angikwazi nje. Ngikwazi ukuthi uyindoda enesineke. Yabo. Ngicela wehlisa umoya amanzi mase echithekile ngeke sawabuthi. Umonakalo wenzekile. Fanele sibheke thina okuya phambili. Ukuphindisela emumva ukuthi kwenzakalani. Ngeke kusakusiza lokho damned. sacela ningaxabani boba sicela uba bangixolele kakhulu ngixolele kakhulu nani ubaba uShaman
ngesenzo sami engisenzile. Yebo ngonile, kwangisacela babugajeni ungixolele kakhulu from enhlizweni yakho. Ngisafisa ukuthi ngibe umndeni wakhona kweza kwa-transport. Ngisacela ukuthi ngiphinde nami ngisebenzisane kanye nani. Ngiyaxolisa kakhulu futhi ngizimisele ngokuletha noma imbuzi mhlawumbe ngizoxolisa noma ngabe yini mhlawumbe ekufanele ngiyilethe. Ngingenza noma ngabe yini. Mfana, njengamanje umbuzo ngenza noma yini ngabe yini onayo nje. Nani njengamanje? Buqo kanjani? Kodwa ufuna ukuthandana neyami ingane. Katsheni ngithe ungamjaji umuntu. Yabo njengoba lento ayishoyo isuka ngakuyena phakathi enhlizweni ukuthi azame ukwanelisa wena ongenza mhlawumbe lengane yakho yayingeke imthole umuntu oyokwazi ukuvuma izono zakhe. Ngicela wehlisa umoya sisolve le nkinga. Ngiyakuzwa Shameni. So mfana, ngoba uthi umisele ukuthi ulethe konke kimi bayazi ngolu daba lo. Bengingakayi ekhaya ngokugajeni, bengingakayi ekhaya nefoni yami bengingakadonga ukuthi ngingafonelwa noma ngifone, bengakhona nokuya esitolo ngithenge i-time. So Angithi uyazi ukuthi manje ingane ikhulelwe and ikhuleliswa wena. Emva kokuthola lokho ngijazi ukuthi kumele utshela abakini. Kanti mfana ukhulelephi? yebo ngiyakwazi lokho. Ngizozama ukuthi ngiye ekhaya namhlanje. Usuwenza okugcinwa ngakho lokho uzokwenza manje khona kumele uqale ngakho. Ngithi yakwazi lokho. Isinto yasazona mfana kodwa. Yebo ngiyasazi boss. Katsheni ngixolele umfana sizoba emva kwakho ukuthi zonke imfanelo zakho uyaziletha. Wena wazi umhlaba wakho waziwa njenge-president. Akufanele ube kanje. Kufanele ube isibonelo emphakathini. Wehlise nje umoya ube down. Shameni omkhulu, ngiyakuzwa ukuthi ngoba nasekukhulume wena. Sekuphoqa ukuthi ngilayele ngikwenze into. Hayi umfana ngizozama ukumnika ithuba yolifunayo. Siyabonga Katsheni. Kodwa Shameni angeke ngikhohlise ngenzela wena nje konke ngoba sefike kuwena manje ngikwenza konke ngikwenzela wena Shameni omkhulu. Siyabonga boya benyathi. Ngiyabonga nami kakhulu, ngiyabonga babushemen. Uyiphathe kahle nawe emsebenzini ungenza izinto ezibhedayo. Damn it. Kodwa ke mfana ngisazofuna ukuthi sixoxe soba u2 ngaphambi kokuthi uqhubeke yonke into. Ngisazofuna nje sixoxe soba u2. Konke sifuna ukuningi sekulungisa soba u2 Ngena uhlala phansi mfana. Yebo babugajeni sacela ubaba xolelana. Mbambe ithambo sibothi niyaxolelana Katsheni. Hayi ngiyamxolela mfana. Sacela ungixolele baba. Ngiyazi ukuthi ngingone kakhulu. Kodwa nikela geza kodwa ngoba nje. Uwageza kodwa mfana. Cha bengakazi yebo ngingageza. Awubuye nje umuntu ogezile ngoba nje. Isimo babugajeni nami lapho engihleli khona nje. Hayi bafethu ucaba ukuthi udaba lelisele over. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Yabona ke mfana sithemba ukuthi uShemane ngoba kulethe kimi yonke into zonke ngendlela njengamanje sengigikela kuyena mina konke ngizoza manje ngizela uShemane yazi angikwenzeli lona ngenza ngoba ngibize umhlonishwa umhlonipha kakhulu awunambeke nawe uyokhokha ama-damages okwenzile. Yebo ngizokwenza konke babuShemane, ngizokhokha ngizokwenza yonke into ngizozwa ukuthi ubaba mhlambe yini into mhlambe ingayo nani ngizokwenza konke nje ngizimisele nayo ingane futhi ngizoyikhulisa ngendlela. Uqala nini ke emsebenzini nje? Uzoqala ngidinga ukukhuluma naye ngiqale ngikhulume nalo mfana lo. Kuningi ngisamule sibusa nayo indoda le. Ngiyathemba ukuthi anizoxabana. Sekuyoba kuyena uzowenza kanjani? Wena ucela umqalise emsebenzini ngokusheshsha. Yebo ngiyabonga. Angabi khona ama-arguments ngoba sesisolvile inkinga. Uyangizwa? Hayi ngiyakuzwa Shemane kodwa ke ngizokudinga manje ukuthi imali sezoyiletha kimi ngqo manje.
because ukumthemba ngeke ngisamthemba nje bengimthemba ngalo mfana nje namanje. Ngiyathemba nawe uyakuzwa ke lokho. Hayi ngizwa kahle. Ngiyabonga. Alright bafowethu, niyibonele nani bafowethu konke kuqhetshiwe. Okusifiso sethu nokade kwakuyisifiso sethu kwakuyilokho bafowethu ukuthi sikwazi ukuthi umfowethu umsize uzokwazi ukuthi aphile emsebenzini. Belunzima lokho. Ayona indaba elula kodwa ke sibonga ukuthi ke uShemene ukwazile ukuthi ke ehlanganise yonke lento. Mfowethu siyabonga kakhulu. Subscribe. Bafowethu bangabe mhlawumbe awazi ukuthi lesiqephu lolu daba laqala kuphi. Njengamanje kuzongena ke isiqephu lapho udaba lonke olaqala khona njengoba namhlanje luze luphetha. Asibonge bafowethu okungenzeka kubantu uNkulunkulu kuyenzeka. Ngiyaqhubeka bafowethu udaba njengoba ke nibonile udaba la taxi driver wafica ingane yakhe isepaki ijola ke nalomlisa lo taxi driver iowner lafica ke ingane yalo ijola no taxi driver kwasuka ke isibhicongo wasuka bafethu isibhicongo abanye babesho ukuthi ke lengane imine engigaxelise lo mjida ngifuna ukubonelisa lo mjida lona bafowethu udaba alunjalo bafowethu usisi wabiza umfowethu ngoba efuna bethi bebe nengxoxo naye efuna ukumtshela ukuthi ukhulelwe ubaba wengane wabheka imoto phansi cause ingane yayihamba ngemoto kababa vele cause ivele ihamba ngemoto yayinikezwe ubaba wayo so manje ke ubaba ke shuthi wayibhekela phansi itrack wathola ukuthi ingane kuphi wafika ke qathatha lapha ingane yayikhona so kwaba yileso simo kwaba ke nokuphithana ke laphana ke kwasho namvele ngangicashele ngisho uthela ngicashele ngoba ingane yayingathi naye ayithi vele ayihlelwanga lento ukuthi ishuthe so bafowethu ngizamile ukuthola inamba ya Shemene lapho okusebenzela khona iowner thizeni lelo ke esiqhubekayo udaba la khona njengoba abantu bebesho ukuthi ke angilungise lo daba so ngibone ke into ebalekile isidingo sokuthi ke ngishayele ke iowner ngize ngilithole inamba yalo kodwa ngizokwazi bafethu ngilifonele iowner sikwazi ukuthi sikhulume nalo ngoba yonke into njengamanje isebalazweni so yonke into ekhulunywayo izobe ikhulunywa bonke abantu bebona ukuthi kugcinelephi kwenzeka kanjani okwamcabanga ngokuthi ke bafowethu uma sengikwazi ukuthi ngixhuma uShemene uzokwazi ukuthi ke lento ilunge mina nginayi possible nginayi isiqinisekiso sokuthi lento uShemene izokwazi ukuthi ilunge ngokuthintana naye futhi ke lolu daba alungise naye khona ngoba isikhathi esiningi uthola ukuthi amaphoyisa ahluleka mhlambe nabanye abantu akade bethi ngibathinte bayahluleka kodwa uShemene engisuke ngazi mina ukuthi usuke ephethe lo somatekisi lo uyakwazi ukuthi ke kube umuntu amthobela yena ngicela ukuthi ke ngimfonele ubaba usomatekisi nizwe nani nganza kwethu ukuthi ke kuzothiwani ngicela ukumfonela lo baba lo ngicela meeting nje naye what wrong now ngizama ngecall bafethu lokhu udaba ngelunga lizolunga nje lo daba lolu abonye ngamanje sengithinta ke abantu bokugcina njengamanje engaziyo shosho ukuthi ngeke lidabule lolu daba la. Hello. Usanibona baba? Kunjani? Usiyaphila baba wami njani? Khona ake ngikhulumane baba. Ukhuluma noZoso baba? Uzoso. No kudla zokuxhumana. Yebo baba wami. Hayi mfana ngiyabona uyatrend impela nje hamba kahle impela.
Yebo baba. Oh baba ubaba benginodaba lapha ebengithi ngifisa ukuthi ubaba ngimnikeze lona ngazi ukuthi besingabonana kanjani baba because bengifisa ukuthi ngibonane nawe baba. Uthi ngibona. Isikhathi ngabe ngisithole ngolesihlanu uyokumi kanjani? Oh hayi baba uLesihlanu uright ke baba hayi baba wami uLesihlanu uright kakhulu baba wami ngajabula kakhulu baba. Yeah. Ilona sula lo ngizobe nginebhizi ngalo. Yeah cause mhlawumbe mina mhlawumbe ngathi mase ngithola ilocation bese ngimsendela ubaba ilocation bese siyakwazi mhlawumbe sixhumaye nobaba. Hayi, kuhle lokho singobona ngawo. Yeah, hayi ngiyabonga kakhulu baba wami. Ngiyabonga mfethu. Yebo baba. So ke bafowethu ke ake ngithembe ukuthi ke yonke into izohamba kahle. Cela ukuthi ke nilinde kuze kushaye ke uLesihlanu esokwazi ukuthi ke ubaba siyobonana ngawo naye ubaba ngalo uLesihlanu ngiyabonga. Bafowethu ngiyabingelela igama lami uSiphiwe Mfokantombela. Siqhubeka naloko udaba. Namhlanje uLesihlanu usuku esobonana nalo nobaba uShemeni ukuze solungisa udaba la taxi driver. So njengamanje ngisafisa ukuthi ke ngimfonele ukuze ngizokwazi ukuthi ngimthumelele location ukuze yonke into izoba right. Njengoba mina sengifike lapha endaweni esigameko, so I want to try to call him so that Yebo baba. Sure. Yebo sanibona baba. Ya kunjani? Yebo siyaphila baba. Oh hey angani umbaba akakhohliwe namhlanje phela uLesihlanu wathi sobonana ngalo baba. Hayi ngime ngomuva ngilinde wena. Oh angicela ukuvele ke ngikusendele location baba manje mangifika edrobheni baba. Okay. Yabo ngiyabonga kakhulu baba soya nje endaweni restaurant thizeni baba. Hayi. Ngiyabonga kakhulu baba wami. Sure. Thank you. Bafowethu ake siye khona. Hey. Ngiyafisa uNkulunkulu angenelele kulolu daba siyabonga. So ke bafowethu into ke enjalo. Kodwa ke I'm 100% guys because njengamanje sengithinta vele abantu abalingana naye ubaba lo oyi-owner mangisuke ngikhuluma ngabantu abasuke bekhuluma ngoShemeni abantu bayabazi ngoShemeni bafethu ukuthi ba abantu abahlonishwa embonini so I think so ukuthi kuzoba nento nje a very professional khona uma behlangana. I'm 100% actually, yeah. So let us get there so that we can see ukuthi uNkulunkulu uthina ngalolu daba. Ngiyabonga sibonane khona ubaba mesefike baba. Hayi siyaphila ndodana njani? Ngawu siyabonga baba wami ubona baba wami. Hayi ngiyabonga nami ukwazi ngihlala ngikuzwa la enkundleni zokuxhumana. Yebo baba. Yebo ayi bengazi nami ukuthi bengazi usuke esidibane baba kodwa nje ngibonga ukungihlonipha kwakho baba wami. Hayi siyabonga. Yeah so manje baba izathu kahle sinzima kakhulu izathu kahle babe bengimcelele sona ukuthi mhlambe ngicele kusona ukuze sikwazi ukuthi sihlangane namhlanje kahle oyigama lami mina nguSiphiwe Mfokantombela baba. Yeah ngiyamazi ubaba ke mina. Yeah so izathu kahle ebekubabe ngimcelele sona ileso sokuthi kunodaba la olu serious ngalendlela xa kusathana so manje kune owner elingaphansi kwakho baba so noma ngeke ngisho ubaba igama ukuthi ubaba bani noma mhlawumbe ngingamusho nje ubuya benyathi yeah so khona lapha nje ona amatekisi lapha yeah so inkinga ke lapha khona udaba engilandela so ingane yakhe yentombazane yaba nenkinga yokulala nomunye osomatekisi
mhlawumbe uzomkhumbula mhlawumbe babiza ngobani ngazi ematekisini lapha ngazi masiphara uMosiphawu ba Oh lo mfana lo nomzimba nje. yebo baba Na basithanda isinqa labafana. Ubaba so nje baba kube into kanjalo ke wagcina selala ke nale ntombazane ke lena lo sisi lona ke kwaba isimo esikanjani kodwa ke udaba lonke kahle kahle usisi lo uyasho ukuthi uyena owaba nothando kubhuti so wagcine ke esiba umuntu ke oba nothando bagcine ke seba abantu abaya ngisho ocansini ngesimo esikanjalo kwagcine ke sekuvela ke nanokuthi kusisi ke umuntu koseze wakhulelwa ke so sike ngeke ngazama ukuthi ngixhumane naye baba ngixhumanise naye umfowethu lo wabonakala impela ukuthi udaba lunzima kakhulu ngosimo sokuthi impela bobo wayifisa ngisho ukuthi embambe impela nangazandla impela ngiyamazi uGatsheni hayi le ndoda le inolaka inolaka olukhulu kabi yebo kodwa ke ngibonile ukuthi ke ukuthi mhlawumbe ngicela ukuthi mhlawumbe ukukhulumisana nobaba mhlawumbe kuzoba into engakwazi ukuthi ubhule umlilo ngiyacabanga because umuntu vele ongaphansi kwakho yabo yebo hayi ungakuphululi hayi ngizokhulumisana naye yena ngiyamazi uyangihlonipha uyangihlonipha ngizama ukuyilungisa ngicela ukuthi mhlawumbe ubaba azame mhlawumbe ukuthi ke mhlawumbe ukuthi emthinta ubaba mhlawumbe aceleke noma umhlangano naye so that mhlawumbe ezoba into ezoba mhlawumbe noma angazi ubaba mhlawumbe ngalindela noma ubaba engaba nosuku olukanjani mhlawumbe nayo ngoba siyafisa ukuthi ke sibe naye ubaba sibe khona nathi sikwazi ukuthi ubaba akhulume naye ubaba lo uthi ngiba abantu ngolesibili ku right cela ukuthi uvale baba amfonele umfonele so that because mina ngibona uzoyibamba ingibo zami noma mhlawumbe ngamfonela ngenye inamba because le phone ifaka amakhadi amabili so ngizomfonela ngenye inamba le yangayazi noma ayingeke ubaba akamfonele yena because uzoyibamba kuyena azi ukuthi hayi uxoxa nawe vele uyabo ngibona kuqondo right lo ngamanye uma ufonela wena suke wamfonela sibonga mfowethu ngathi ayibambe ifoni so that athi mnikeze nale number le so that ayisebenzisayo besixhumana nayo naye besixhumana naye uzokwazi ukuthi umfone azo Hola Qaw. Kunjani mhlonishwa? Yaphila bhuti Ntwana. Ngikhona Mpongo. Ukhuluma noShemen ya. Sengiyakuza ba. Ya ke Mpongo la bengicela ukuthi sibe nemeeting nawe kunodabano oluthanda ukubabucayi ebengifuna usixoxe nawe. Ngiyakuza Shemen mhlawumbe ukucabanga ukuthi nini? Ngicabanga ube olesibili. Lesibili. Hayi alright ngibona inkinga Shemen omkhulu. Ya ngicela ungalenziki iphutha ngoba manje kunento efanele silungise. Hayi alright ngizwakala Shemen ngiyozama nje ukufika. Hayi ngiyabonga ke Mpongo. Alright. So ngicabanga ukuthi ke ngiyacabanga ukuthi kuphelile baba because bekuyilonto leyo kuphela ukuthi ukwazi ukuthi uxhumane naye bese sihlela komunye umhlangano mhlambe longo lesibili longo lesibili baba sho sesodibana ngolesibili kahle okay bayi siyabonga kakhulu ndoda enkulu ukuhlonipha kwakho nje qhawela kithi siyathemba ukuthi lolu daba luzolungiseka baba
Hayi izolungiseka. Yeah. Ngoba nathi sifiso sethu ukuthi umfowethu mhlambe kube khona naye akwazi noma kubuyela emsebenzini noma mhlambe wenze kanjani kodwa nje kube nepeace ekhona uyabo. Hayi ngizozama umconvince. Yeah. Kube nobulungiswa obukhona. Yeah. Ngiyabonga kakhulu baba wami. Yebo sis. Yebo bhuti njani? Ngiyaphila bakithi unjani sazana? Ngiyaphila. Uyazi masikhuluma noSiphisile? Yeah, inamba yakho ngayiseva sisi. Okay, yazi ukuthi ngicela usizo lwakho la kade ngizama ukuthola uSiphamandla. Angimtholi efonini, yazi le number onginikana angazi ukuthi ayisebenzi o mhlambe nawa. But I need to speak to him. All right. Ngakithi mhlawumbe ngizobuya kuwena yabo because mhlawumbe nami ngizozama ukumcheck because nami ekseni ngeke ngazama ukuthi ngamthinta ngangamthola. Hello? Oh, uthi ngizama ukuthola lo mbhemu yazisho. So bafowethu ngiyabingelela emegama ngoSiphiwe ngaNtombela. So njengamanje ngisazama ukuthola u-taxi driver ukuze aluthi nje ungakhohlwa ukusubscribe because ingane yamfuna ingane ka nami ngisegoli ke so bafowethu ngisacela ukuzama ukufonela naye inkamba kodwa ngiyayithola. Hello? Inkabi yami khamba kanjani? Siyaphila njani futhi? Yaphila mngani wami. Hey. Ngikhuluma nobani? Okhuluma noZoso mfowethu. Oh, hey, niyaphila futhi. Yaphila nkabi yami, ngiyaphila qhawela kithi. Hey. Yebo, ngizothi ngiyaphila nje kodwa mfowethu hey. Ayikho into engiphilayo. Hayi ngiyazi qhawela kithi. Mana mfowethu yazi udadewethu lapho befisa ukuthi ekubone manje uthi akakutholi yabo manje ngimtshele ngathi hayi cha ngizozama ukuthi ngikushayele mase ngikutholile mhlawumbe bese ngikwazi ukuthi ngimfake nayo yabo because ngathi khona into afuna ukisho. Udadewenu uba udadewethu? Uma unakho njani lo assist lwana lo ingane yeboss. Hayi ikinzoso. Manje indaba mfethu ukwenza kanjani manje? Angazi mana ngicela ukuthi sifake mhlawumbe izoshuthela mhlawumbe ngoba mhlawumbe khona mhlawumbe sikutholile yabo noma mhlawumbe yabo ake sifake iqhawe siza ukuthi ifuna ukuthini yabo. Eish okay futhi. Ya mana ke ngibhekele ungabusavala ke qha ubani balengane lesis. Oh nansi. Nansi angene. Yo. Hello? Sabona sisi njani? Hello? Yebo. Yes. Sigcine sinqamukelene sisi ya. Oh umfowethu nangu la ubhuti ngicabanga ukuthi mhlawumbe ungakhuluma mhlawumbe njengoba ufuna ukukhuluma naye. Unaye? No ngimfake la kwi conference call I call leyo. Oh okay but ukhuluma naye. Oh ungakhuluma sisi wami. Sawubona cha. Yebo njani? Ngiyaphila njani? Khuluma noSiphiwe. Okay, right what? Ngibona mfethu yazi sikhonda Ngizwa? Sekwenzani manje ngakhutha ubaba wakho ngalana manje No, ngithi ngikhuluma nawe mfethu ngeke sekusenze ukuthi uzoxabana nami efonini. Ngithi ngikhuluma nawe kahle ngiyacela ukubona.
Ungakwazi ngiyacela. Manje inkinga iyodwa nje manje akwazi uma khona uyabona Awukwazi ukwenzani? Idinga ukufona. ukwazi ukuphuma lapho khona ngiyasho kuthini Angeke ube nalutho, ngeke kwenze lutho baba. Mana Qhawe mhlambe singenza uhlelo mfowethu mhlawumbe ungahamba nawe Qhawe yabo. ayizonke mfethu siyafana futhi wami yona nje ayikho into oyisho kodwa mfethu uyabona khumbula ukuthi ngiseshe ngapha namhlanje Cha Qhawe kuleka Qhawe awumnikeze ithuba mfethu ngoba ingane nikaze nibonayo nawe yabo. yebo Yeah. ngiyakwenza kanjani ngicela ukungilandele webutho Oh akho kinga Qhawela kithi mana wesisi mhlawumbe singabonana nini ke sisi. Mina ngizobe ngi-free maybe Tuesday. Ngiyacela ukuthi senze mhlawumbe Tuesday. Oh hayi akho kinga ngoba nami vele ngisegoli nami vele namhlanje. Oh uzobuya nini na futhi kodwa ngo-Tuesday ngiyacela Shem yazi I really need to speak. Mina ngizobuya ngomsombuluko mhlambe around 2 o'clock ntambama. Oh alright. wesiphe Yes. manje uzohamba nawo lapho kinawo uphumi nje manje izinto zihamba kanjani Ngiyasho ukuthi ngizozama ukuphuma cause ngidinga ukukhuluma nawe ethu. Right hey Nkosi yami Awu Zoso ngiyacela futhi Zoso ukuthi mfethu ube khona ukwazi ukuthi mfethu uzama uhlelo nje lokuthi singavikeleka kanjani hayi khuleka nkabi yami. yebo futhi Shap mfowethu. Ngiyabonga futhi Zoso. Ngiyabonga sisi wami. Yes. Shap. yeah So bafowethu ke ngicela ukuthi ke sizame ukuthi ke mhlawumbe mangibuya Monday ngolesibili ngikwazi ukuthi ke ngibahlanganise. Hayi kunzima bafethu ayasazi bafethu yo ngiyabonga hayi mfethu uzolunga sithembe mfethu yabo uvalo nje futhi hayi akufanele nje kufanele yabona futhi impilo engiyiphilayo manje ngeke ayisekho right yona ayisekho right siyahamba nje nawe nje kodwa nje yabona nje ngoba kodwa iqhawe awuyibulalanga lo day lwana yebo ayu strong kodwa wathi yakusa wathi ulindele noma yini kodwa qhawe manje kufeni kodwa manje lenkabi mesifikile lena naku futhi usuyabuya futhi usuyabaleka futhi hayibo Wozoso wona wawungama nona kodwa wezi cha wawungama ngoba lo muntu lona washa even nawe mano nosuje ukulindela wena ukufa wena phela wena wathi ulindele ukufa manje hayi phela ngithi mina uzodonsa isibhamu mfethu yona into engiyili yabona mfethu mina ngiyabonga Zoso angifuni ukuqamba amanga yabona eyintweni osuzenze kimi ususindisile kahle kahle umphefumulo wami mfethu bengithi mina ngiyafa yabona mfethu uNkulunkulu ngiyacela kusize mfethu uqhubeke futhi ubasize nabanye abantu angisho ukuthi usungisizile kodwa nje ukukhona umehluko ngisizama ukufonela usisi lona simuzo ukuthi ungakuphi ngisabesikhathiosifonela sixhumane naye bafowethu azama ukuxhumana nalo sisi lona ukuze sithole ukuthi ungakuphi nini Hello? yebo siswami kamayani ngiyaphila yabe bengikucheck ukuthi manje ungakuphi ngoba thina sesila vele already eThekwini Oh nami sengiseThekwini ngila ePark eBlocos. Oh lapho vele begcina ethe usohlala khona Oh alright siswami akukho inkinga ngazi uhleli ngakulephi eside Ngiyacabanga nje ukuthi nizongibona uhamba nayo futhi lo ya ngihamba nayo Okay ngaze ngajabula ngiyabonga Yebo alright Okay ngiyacabanga ukuthi nizongibona nje la Akho umuntu odolapha kodwa ke mfethu No wasamuntu la alright siswami ngiyabonga Yeah Sharp manje mfethu lengane lena ngempela wayithi manje iyajabula isafuna iqhubeke lento le
Phela mina usho ukuthi jabula kanyana. sengisho ukuthi phela mina ngisafuni mfethu ukuthi le Oh nto ukuthi yajabula ukuthi uyeza. angisafuni mina siyenze lento kahle kahle angisayifuni lento le yabona nje mangase kuthiwa nje ngempela mfethu uzama ukuthi nje lento le angazi ngayiyeka yo Awona mhlawumbe mfethu kumele vele sifike siyiqede namhlanje because nawe ngifuna sihlukane nayo mfethu sengigaxele sathi zongigaxelisa oh yeah ake sibone mfethu ukuthi kuzokwenzeka kanjani. hey Sithemba uThixo ukuthi konke kuzoba right ngoba waphepha that day. yo hayi Khamba kahle qhawe. Ya. Hamba siyasebenza baba. kazoba nini lawa mfethu ngifuna ukubona abantu mina manje angifuni ukuhambe ngibona abantu oba labo Hayi inkabi zami lezi. hey Kabzami lazoso mfethu yabona nje impilo yami icayi kakhulu manje yeah mfethu understand. Hayi anangazi ukuthi hey mina akade ngayiqeda manje indaba yami ukube kuthiwa awuzange ube khona Yeah. manje ngikhumbula nezingane zami mfethu yo ngazi kanjani Akufanele. La ngikhona mfethu yo Kodwa izophela lento lela mfethu ngiyakuthembisa. izophela Izophela kwanami mfethu ngisengcupheni kwanami. yo Nami ngisengcupheni ndoda but khona olunye uhlelo kodwa ke size ngosizo mhlawumbe kungenza sikhona kuphethe yena yabo. yo Khona akuphethe. hey uNkulunkulu ngazenza Thixo wami yabona nje bekuthiwa ngiyazenzela nje ngi-reverse impilo ngibuyele back mhlambe esikoleni kanje Yeah, hayi ngane mhlawumbe ngiyacabanga ukuthi ngala le ngane ukuthi ngizama ukuyithinta futhi. Hello? Asikuboni ungakuphi nendawo because sifuna ukuphuma la singakuboni. Uyabona khona izinto zokudlala la. Oh yeah ngiyabona. Khona ozwing la. Yeah ngiyabona ngiphambi kwakho vele ukuthi phela akubonakali lana phela ukuthi phela right hayi ukuthi awubonakali all right. Alright. Shapo ngiyabonga. Okay. Hey mfethu ake sehle sibone ukuthi alright ngiyabingelela megama ngosiphiwe Mfoka Ntombela bafowethu ngicela ukuthi uma uqala nje ungena kuleli khasi ucofoze usubscribe button because ke ngempela into esizoyenza la bafowethu sokwethulela nje ngoba benilokhu belongisho nje ukuthi hayi ngizolokhu nginithulela namhlanje ke ulesibili lapho ke esohlangana khona ke no Sisteri kanye ke uzohlangana ke nomfowethu bezokwazi ukuthi ke kube khona ke abaxoxayo asazi ukuthi bazoxoxani futhi ke nosisi ke asikakamboni sokwazi ukuthi ke esimbone njengamanje njengoba ke sila ePaki siyakuyena njengamanje siyabonga ngicela ukuthinta bese ke mhlambe ke sihlangana nayo Sisteri yabo mfowethu ungasondela qhawe yeah ungasondela qhawe so that yamfowethu so that mfowethu yeah ngizokubuza impilo ayikho nje ubuza nje yebo futhi niyaphila kodwa hey siyaphila qhawe usafe kodwa usho kanje lapho khona cha sengibuza lapho khona lapho engikhona hayi kona at least ngisafe ngoba phela ngasho ngithi sihlala nabanye abafowethu nje yabona anabo abayiphilela impilo ke shame yabo leyo nje engathi iyabheda ngoba phela nabo ngicashe ngasho ukuthi ngicashe nje ebantwini nabo nje abayizamelayo angifuni babiza amapharo ngathi mhlambe manje yabona kodwa nje ngicashile ngisafe alright hey ukuthi konke into izoba right hey yona sithembe kanjalo day ngibanga sakuthola kade ngagcina nawo lo sisi lengane mfethu bakithi Guys, I just this morning I got the camera.
ngiyacela ukuthi sikhamera. So ukuvala kwasisi video kusiphoqelekile ngempela ukuthi-ke sibe abantu-ke abapopulayo njengokubona nje sicuthe ey'hlahleni. Hayi ngiyaphila. Manje lokudla ukuthengele mina konke. La. Kanti kunani? Yazi ukuthi I just needed to talk to you. Kodwa lalela yazini. Mina mfethu angiyithandi nalento ukuthi sihlangane lana. Manje indaba manje yazi baba wakho mangase ezwe nje ukuthi siyahlangana mina nawe. Ngiyazi. Ukuthi mfethu bengidinga ukukhuluma nawe cha bengazi ukuthi ngizokwenza kanjani lokho. Bengidinga ukukhuluma nawe. Manje ke nawe bungatholakala efonini angisalambile. Kodwa rightlohlela khona indawo ugqoka kanje. Hayibo ngizogqokani mfethu? Kanje izinto ezigqokile asifanele ngizogqokani ngoba phela laphana ngihleli angishintshi angiye ekhaya. Yazi nedaba libale kanjani ngifuna ukutshela lona. Nanokuthi kodwa yazi why ungangitshelanga ukuthi unonkosikazi? Ngicela siyeke lento kahle kahle lalela ngitshela. Lento ngicela siyeke. Kwayona leyo kujola na mina nawe siyeke. Yazi mfethu baba wakho uzongibulala. Angeke uzongibulala lwabo. Uyazi ukuthi kwenzakalani last time. Angisafuni lutho mina ngisayifuni lento. Kodwa lokho akuchaza ukuthi uzokubulala. Lalela yazi ukuthi yimi nokubizile kahle kahle la ngifuna ukutshela udaba libalekile. Okay, I just found out ukuthi ngikhulelwe endingane yakho. Yeah? Uyazi mase ukuthi wena nje virgin bafana. Hayibo. Awema. Indaba. Wamangala manje ngoba phela bokade senza nje. Ukhulelwe. Specialist awazi ukukhulelwa mfethu. Kanjani? Akwazi ukukhulelwa. Kanjani? Ngisenkingeni mfethu akwazi vele manje ngisenkingeni engaka mfethu uzothi ukuthi ukhulelwe. Ngihamba manga phela ngaloko ngikhulelwe. Ayikho into engizoyenza. Ingane yaba? Eyakho. Ikhiphe ngiyacela. Ngicela uyikhiphe. Uthi ngikhiphe ingane? Ngiyacela. Why? Ubaba ngiyekazi ubaba kumele ukuthi ayazi na ukuthi khona ingane ezayo manje akwazi ukuthi akwazi ngathi ngikhiphisa ukwazi ukuthi awe Jesu ngafa awukwazi but okay ehlisa umoya ehlisa umoya sikhulume ngayo lento kahle because baba ngiyaza kubulela ukuthi ungikhulelisile kavele ngasutha special kavele ngasutha ehlisa umoya mfethu awe Jesu ehlisa umoya because manje Uzangibona nje lethela bokhila Hey. When I husband, sport sengalo. Woman su kwela sikosendo. Kwela sikosa njengamanje. Ngifune baba ngiyaqolisa babana. Yamani ngithethe imoto ngiyakulanda ngiyakuthola uthula. Sendi. Ngazi babana ukuthi uzofika la. Lalela mina manje. Lalela mina manje yabo. Ngifuna ukuthi uma ngisuka la ngihamba ngifika yazi. Uzomba ngani ngihlangana yazi. Yazi. Yangizwa ngithi ngithini kwena. Ngiswa. Ngibandile manje yazi. Ngiphoqile sport sengalo sport.
Ngiyangiphoxa ingane yami yazi. Okay, ngiphi imali ke yego. Ngiphi imali ke. Awangicongwe. Uthi mama. Ngilandele. Mama. Hey wena. Mama ngiyacela. Hey wena. Mama ngiyacela. Lalela, ngisekhaya njengamanje mina yazi. Ngama ngani babani? Usengani la? Usengumntama ngizomhlala. Mama ngithengela yona wena. Angishongo ukuthi amafaba ngayo mina yazi. Angishongo ukuthi amafaba ngayo. Angishongo ukuthi amafaba ngayo. Saba ngomntamo ne? Ngiphoxile yazi, ngiphoxile. Ngiyakunyanya ngane yami. Usiphoxe sengane, yazi usiphoxe. Ngikunika impilo engcono. Ukuyenza njengamanje. Ngiyazixolisa baba. Ngifuna ukufuca ekhaya manje ngifuna ukufuca ekhaya ngezwa. Uyangizwa ngithini kwena? Uyangizwa ngithi ngithini kwena? Angizobamba ngani? Usungibamba manje, ngitatela shit. Ongiphi imali? Shit. Andito, ngitatela man shit. Ngiyabingelela igama nguSiphiwe Mfoka Ntombela. Bengicela nje ukuthi umuntu uqala ungena kuleli khasi wenze kulungcofa subscribe button ukuze ke uzokuthola okuningi okwenzakalayo. Ngaza kwethu sisakulona ke uhlelo lapho khona ubone khona isigameko sasomatekisi owalala nengane ye owner ya ngana kwethu lengane ke yaqaleke ilokhu ke ilandela lo bhuti lo yamlayo elandela bagcine ke sebenza ke okungekho right bakwenzela ke eoffice lakhe uboss wakhe bafowethu ke lengane ngizozama ukuthi ke mhlambe ngiyifonele njengoba kusebusuku nje manje ngiyacabanga ukuthi isikhathi is right for kuyona ngiphinde ngathola futhi ukuthi ke lengane ubaba wayo useyiyise ngisho emsebenzini kodwa ke konke lokho ngoba ngikwazile ukuthi ngixhumana nawo manje ngifuna ukukhuluma nayo nikwazi ukuthi ke nizwe ukuthi ke izothini mhlambe because ngiyafisa ukuthi sihlangane ngokwabantu ke njengoba kade besho ukuthi bafisa ukuthi ngiyibone ingane ichaze na iside layo. Yebo sisi. Hello? Yebo sisi wami njani? Yeah. Ya ukhuluma noSiphiwe. Yebo ngiyaphila ukhuluma noSiphiwe ngoNtombela mama. Sorry? Khuluma noSiphiwe ngoNtombela. Siphiwe. Yebo. Baba noSiphiwe. Ubhuti onginikeza inamba yakho lo okade driver lapho kwesakho siswami lo obambana naye. Okay. Nezela number yami? Ya siswami manje khona umsebenzi lapha njengoba ngilandela lona lolu daba lakho mfowethu njengoba kwaba nesigameko esikanjena even last ey'nsukwini ezadlule mina ungakhumbula nje yabo so kuke kwaba nesigameko lapho khona behlanga bengithi ngihlanganise khona ubaba wakho kanye ke naye ke usomatekisi kwaba nenkinga ke bekhona yabo kodwa ke abantu bebefisa ukuthi bezwe iside lakho so ngiyafisa ukuthi ke mhlambe ke sibonana ngazi ukuthi mhlambe kungenzeka yini ukuthi kodwa nje benginaso sifisa ukuthi mhlambe sibonane ukuze abantu bezozwe iside lakho. So you do have a number yakhe? Uba Yena but ya siyaxhumana naye yize ke kwesinye isikhathi uthola ukuthi ifoni yakhe off uyabona nje kodwa siyakwazi ukuthi sixhumane naye ngoba udaba lo serious kakhulu engilokhu engilandela kakhulu so kuyenza yeah. Alright, ngicela senze sheshe because manje ngiyanjojana nokukhuluma nefoni abasathanda ukuthi ngenze into. So what udinga ukuthi sibonane? Ya ngiyafisa mhlawumbe sibonane mhlawumbe ngazi ukuthi wena ungaba right nini mhlawumbe nesikhathi because ngiyacabanga mhlawumbe yeah. Okay, because ngiyacabanga ukuthi baba uyahamba kusasa. Ngicela senze kusasa mhlawumbe around 2 to 3 ngizobe ngifree ngalesi sikhathi ngizozama ukuphuma. Oh alright haya akho-ke mhlawumbe Okay, alright ngicela sihlangane eThekwini edrobheni epark ya lolo ayabale mhlawumbe bese kukhona ushuthi mhlawumbe bese kukhona bese mbona so bafowethu ke cela ke silinde kusasa ingane ngize ngihlangane nayo bese yakwazi ingane ukuthi ke ichaze lonke udaba ukuthi ke
kwenzakalani. Siyafisa bafethu lolu daba ukuthi lolu ngiyabonga. Ngiyabingelela megama ngosiphiwe Mfoka Ntombela. Bengicela ukuthi uma uqala ungena kuleli khasi cofa subscribe button ukuze kuzothola okuningi kwenzakalayo. Yabona ingaza kwethu njengoba ke lokhu ngivelile nje ingaza kwethu nezindaba ke bafethu ezishaqisayo ezinye iningi lazo. Kodwa ke njengamanje ngokulandela kwami lolu daba lo mfowethu lo taxi driver owalala nengane yeowner babonile abafowethu nezingane zakwethu nibonile besilokhu nje silandela lo daba esigcina nje kugcina impela kushubile. Kodwa ke baningi futhi abantu abebethi ke ingane ngiyithole ukuze nayo izokwazi ukuthi izochaza. Dade wethu ngizamile ukuthi ngimthole noma bekunzima ukuthi ngimthole ngesimo ke sokuthi ke uchazile ukuthi kwasemsebenzini ubaba wakho semiyekisile kwasekhaya ke vele ke nje uyiphumela kanzima ke vele ke kwasekhaya ke nje uphunywa kanzima kwasekhaya. Kodwa ke ngikwazile ngalesikhathana esincane nje usisi asinike sona ngizokwazi ukuthi ke mhlambe ke sichazele ukuthi kwenzakala kanjani, alichaze lonke iqiniso ukuze akwazi ukuthi ke makusola umfowethu asole umfowethu, makuthiwa futhi kusolwa yena usisi asolwe futhi usisi. Sisi wami asikubingelele sisi. Sawubona bhuti. Ngiyaphila sisi wami. Ngiyaphila. Yeah. Mfethu ngiyacabanga ukuthi nawe usibonile isigameko mhlambe einkundleni zokuxhumana yeah yes yabo. So ngiyacabanga ukuthi ke uyayizwa lonto leyo. So mfethu awuchazela abantu kahle kahle njengamanje kulesikhathi esisitholile abantu emakhaya abafisa ukwazi ukuthi ke ngempela kwenzakalani kwenzakalani mfethu. Oh okay. Ngiyazi vele ukuthi abantu abaningi bazongixeka ngayo sonke lesimo lesi senzekile. Yeah vele ngiyavuma nami ukuthi mhlambe I was wrong. Yeah. Oh kahle but mina yabo ukukhula kwami ekhaya ngikhule ngifunda ezikoleni ezikude nje and kade ngihanjisa esikoleni ngibuye ngilanda. Ngaze ngakhula ngabamdala. Yeah. And ngithe mase ngikhulile ngaze ngabamdala ngithi sengiqala ukusebenza. Yeah. Kwathiwa ngizosebenza kwi-company yasekhaya. Yeah. Bengingavumelekile nje vele ukuthi mhlambe ngihambe nje ukuphuma nje kahle kahle into ebengade ngayijwayele. Noma ngisho abangani mina ngicine sengaseba nabo because kuyafana abangani bami bethi bacela ukuthi siphume kancane angisithole isikhathi sokuthi mina ngiphume because ngihlezi ngisekhaya ngihlezi ngibusy. Okay okabhuti ngiyakwazi nako. Ngingasho ngithi mhlambe iphutha lami. Kodwa futhi ngeke ngize ngibe icala kakhulu because naye wavuma. Yeah, I don't even know what to say. Okay. Shuthi yeah bengilo ngimbona vele. I mean njengomuntu ke ongajwayele ukuphuma yabo. Uyakuvuma wena ukuthi wena owayenga udriver wakini. Usuyibeka ngendlela manje masishona. Uyakuvuma ukuthi ke wena owabona uthando kumfowethu. Yeah because nami bengibona ngesinye isikhathi bengibona indlela ebengibuka ngakhona bengicabanga ukuthi mhlambe inlento ukuthi bengimfuna nami. Into yenza ukuthi ngize ngicabanga ukuthi mhlawumbe naye khona kufunayo yabo. Yeah. So kuloko ngeke ngazama ukuthi ngize ngimbonise ukuthi no mina ngila ngiyafisa ukuthi kube khona izinto esikwenzayo mina naye. Yeah so sakwenza ke wakhohlwa konke ukuthi ke kini bangamabhobesi kanje. Yeah ngike ngakhohlwa lokho because ngiyazi indlela ebebenza ngakhona ubhuti bami nobaba. Yeah. Mabakhona nje umuntu mhlambe engithandana naye. Bengapheli nje isikhathi singanani ngitshola nomuntu because bebezoloko bebusy yabo nje bengafuni ukuthi ngibe naye bengafuni naye beloko bemthreatenisha nje. Yeah so angazi ke yabo lento leyo thando ke kwalahleka nje ukuthi mhlambe ekhaya kuzoba njani mangase bathola ukuthi kwenzeka kanje. Yeah. And bengacabanga ukuthi bengathola and okubhlungu kakhulu. Oh ngiyathanda ukuxolisa kena lo bhuti angimazi la ikhona ukuthi unjani and ngiyafisa angixolele ngaso sonke isenzo sami because kubhlungu ukuzwa manje ukuthi akasakwazi ukuthi ehlale kahle and I didn't even know ukuthi unonkosikazi nezingane mina. I didn't know. I just fell in love with someone I didn't really know. Okuhlungu kakhulu iloko ukuthi okay mengizama ukuxolisa kwaba
akafuni ukuzwa lutho yabo. Yeah. So kubhlungu kimi, at least uma ngiyazama ukukhuluma naye. Yeah. Uyangi-understand mama. Kodwa ubaba yena kunzima. Manje ubaba wakho uke wakhuluma nawe after ngesigameko mhlambe ngalezi insuku ezadlule. Ngena kwazi uxoxisana. Akafuni lutho, akafuni ukuzwa lutho. Ungitshele nje ukuthi okay uyangiyekisa kwamanje. Futhi into emele ukuthi ngiyenze usingihlala endlini. Yeah. Angikwazi ngisho nokuthi mhlambe ngimbone ena lo ubhuti Simamandla. Yeah. Hayibo ungamusho. Kodwa niyakwazi ukuxhumana naye ubhuti ke lo. No, kwathiwa ekhaya ngimblock. Kwathiwa ekhaya ngimblock. Kwathiwa ekhaya ngimblock. So yeah, ngamblocker. Ekumblockeni kwami akusekho ukuxhumana. And okubhlungu kakhulu. Angazi na ukuthi ngizomazisa kanjani le ndaba le. Yiphi leyo ndaba le? Yokuthi I mean it's been I'm pregnant. Ingane yakhe. Because he's my virgin breaker. Akekho umuntu engikulale naye ngaphandle kwakhe, so lengane le eyakhe. Angazi ubaba mzomtshela kanjani because no mama ngimcela ukuthi ngicela ngitshelele ubaba. Umani uthi kumele ukuthi ngikhulumele mina because ubaba akafuni ukuzwa lutho. Ngisho naye ngiyafisa ukuthi ngimbone kambe ngiyambisa. Ngiyafisa ukuthi ngimbone ubhuti. So ngizomtshela ukuthi ngikhulele. And bengaqondile ukuhlonisa umndeni. Kodwa angazi webhuti ukuthi ngenze njani manje. Because ngiyayisola. Mana ke impethu. Ibingekho enye indawo because abantu bagxeka lokho ukuthi wena wala naye officeini lapho lababu wakho lapho sebenza khona. Njengoba ngitshelile bhuti ukuthi mina ekhaya angiphumi. Mangise office obvious khona abantu osobe ngigadile. Ubaba unamehlo yonke indawo. Mangise office bayazi vele ukuthi ngisengise office akukho lapho engizoya khona. Mangiphume office khona udriver ozobe ngilindile eminyango ukuthi ngihambise endlini. So obvious asikho isikhathi ukuthi ngaba nesikhathi somunye umuntu ukuthi mhlambe singenza izinto kwenye indawo. No, iyona office indawo sesingenza khona. Ayikho into engingayenza. Ngiyazi ukuthi abantu lapha emakhaya bayangixeka. Ngiyanga vele ngiyaxolisa futhi ngalokho. Naye ubhuti ngiyafisa ukuphinde ngimbone ngixolise bese ngimtshela ukuthi sinengane ezayo. Angazi. Angano usiza abantu angani. Usho njalo mosangano nithoma ngifunela ukuthi usiza abantu. Shuthi uzongisiza ungitshelele ubaba ukuthi ngikhulele. Uzongisiza ungitshelele ubhuti lo ukuthi ngikhulele. Because angazi ngizobatshela kanjani and angisaxhumani ngisho naye ubhuti. Anginayo inamba yakhe because kwathiwa ngimblock ngimdelete efonini yami. Engabikho nje. Mhlawumbe angazi. Manje bobo kwakuphuca ifoni wa-delete inamba yakhe wena. No, kade khona engitshela ukuthi angidelete yonke lento ehlangene nalo Sikhotheni. Kade mbiza ngoSikhotheni. Yo hayi bafethu ngeke. Bafethu lunzima kakhulu lo daba. And lunzima kakhulu bafethu. This is too serious. Bafethu bengacela ukuthi ke lapha kuma comments cene ngibhalela bafethu nisho ukuthi usise ngalikwazi kanjani ukuthi athole usizo bafethu. Cause umfowethu akasebenzi. Ubeyiqashele nonkosikazi wakhe nengane yakhe. Enda asazi bafethu nosisa akasasebenzi njengamanje. Kodwa ubhuti kodwa umkheshisa kodwa bekhesha kodwa usisa. Ubhuti njalo so bekhesha kodwa lo bhuti.
noma mhlawumbe umbuyisela imali bakithi. Sometimes ngimbuyisela cause bengazi ukuthi uyastrugglisha. But I didn't know ukuthi unonkosikazi. I didn't know ukuthi unengane, ukuthi naye angazi ukuthi yini bemenza ukuthi efihle. Ongeke uzukwazi wena ukulingeka ukubasho. Ukube washo ngangeke because angisiyena umuntu mhlawumbe ngachitha imizi yabantu. Ngisemncane for ukuchitha imizi yabantu. Kodwa yena akashongo. Naye ngibuye ngimsole. Usomatekisi walala nengane ye-owner babonene namhlanje kodwa ke bengavumeleki ukuthi kishoot uzobona nje yonke imithwebulo. Siyaphila mne wethu. Hayi sikhona. Luthini olwakho mfowethu uda? Mfowethu lana ngumuntu obesebenza ngamatekisi. Bengidrive amakhumbi. Bengidrive lamakhumbi high long distance. High long distance. Ungalisho i-owner. Hayi ngeke. Hayi njengoba ngilana nje mfowethu ngisaba ngisho ukubiza igama lakhe, ngisaba ngisho nje nokwenzani njengamanje. Kahle kahle indaba yami kanje. Bengisebenza laphana, sisebenza sibaningi. Si drive amakhumbi, sisebenzela yena lo baba. Ngeke ngisaba nokumusho nenegama. Lo baba lona umuntu unezibhamu nje. Unezibhamu yonke inhlobo esibhamu ongayicabanga. Kodwa ke besingakunakile lokho ngoba phela uyazi masisebenza usungakunakile usukunake nje okuza kuwe kuphela. So ke ngithi bhuti lana lesithi masizocheckisa ke khona into ekuthi ukucheckisa. Wani uyazi ukucheckisa. Ayilutho qha ngikwazi ukucheckisa. Uyasebenza usuku lonke. Ntambama ngabo cash. Cash. Beske usuzokhesha ke ezokhesha ke ubesebenzisa intobazane yakhe ingane yakhe. Ingane yakhe encane ngithi magcina mangicabanga. Einganeni zakhe. So kusho ukuthi ke lana qha kwenzeka kanjani njalo nje masizoshekisa laphayana. Sifika nemali ke siyisebenzile kosukwini. Mangifika mina kuqala. Yazi noma ngifika kuqala. Le ntombazane ngendlela ibingidlalisela ngezinye izinto ngakhona. Ibize ingivimbi ithi no bhuti kuleheka wena sizokhuluma last athi next. Yabo. Kize ngizibuza ukuthi indaba ngoba phela ngijahile phela nami. Nginomfana. Wayisobona ekugcineni. Yebo ekugcineni. Yebo. Lithi mina yazi ke laphana awukwazi ukuba nezwi lokhu ukhuluma uthi hayi ngobani yabo. Hayi ngikuvume lokho lokwenzeka nje ikhadi. Lapho nginomfazi endlini. Yabo. Nginonkosikazi nengane mina. Yabo. Ngiyasho ukuthi lo muntu uyangibambezela. Hayi ke kwenzeke ngelinye ilanga mase ngimnikeza imali last athini ubona ukuthi ayibo lengane lena manje isishintsha ngisho amehlo isiyasmile yenza lento okuthiwa ublusha mangingena yabo. Ngikugwemeke mina lokho ngoba phela mina ngumuntu o straight yabo. Ngishadile nginengane yabo. Hayi elinye ilanga mfowethu lengane ngingakwazi nokuyibamba phela ngiyindoda nami ngensizwa kwenkunzi ombhemu nami yabo. Ke kwenzeka ukuthi nawo uheheke yabo kwesinye isikhathi ithe masibala imali siyaqhubeka sibala imali ubona uyangibamba kanje. Hayibo ithi mina hayibo kahle ngane yabo. Hayibo yini yabo. Hayi izingibambe ke ingiqabule. Okay konke kwenziwa yona. Ngiheheke ke nami ke njengendoda njengoba kade ngichazile. Bese ke manje kwenzeka kanjani? Ingiqabule kwenzeke okwenzeka Nkosi yami. Hayi angifuni ukuqamba manga kwenzeka manje lento lena iyabonwa ke manje because besiyifihla bekuyinto esiyifihla because iyaqhubeka izikhathi nje impela. Ngithi mhlambe bese sina 1 month. 1 month ifunga. Ngikhumbula kahle. Manje lento ivelile ke manje.
Yeah. ivela ngomunye osomatekisi o-taxi driver Yeah. esisebenza naye. Yeah. Kusho ukuthi le ndaba le angazi ukuthi ubani ngempela kubona kodwa njengamanje ngathi sengiselenki ngelinye lamalanga kwathiwa hey ndoda ubhosi uphuma la manje. Ngithi mina yini ubezofuna ubhosi akafiki ke lenki. Yeah. Yabo. Yeah. Hayi ube la ukufuna kabukabi yini usuwenzeni yabo. Hey mina akangicabanganga ukuthi mhlambe ileyo ndaba leyo. Yeah. Base ngithi mina ingeke bafethu ayikho into engiyaziyo mina ubhosi into ngimkhokhelile izolo yini ngikwenze njani yabo. Kuthiwa indoda ngeke udinwe kabukabi. Hayi ngizamile ukubuza kahle ngazama nokufonela yona lengane. Yebo. Yes. Ngiyambuza ukuthi kwenze njani ingabe mhlawumbe khona into ayaziyo ubaba wakho. Yeah. Wathi yazi kwangibuza ubaba and ubedinwe kabukabi wathi uyerenki. Yo. Wayiyeka noma wangayishayo nengane. Ukuyishaya kanjani? Uyishaya phela ukuthi Hayi lutho. Hayi angibashaya abantu bese. cha yona ubaba wengane akayishayanga yena. Yena hayi cha akamshayanga. Yeah. Into engizwile ufuna mina la. Ungifuna mathupha. And futhi ngize njoba ngila namhlanje ngicashile. Yeah. Nginesonto ngila. Ngalishiya kanjalo itekisi ilenki. Angazi ukuthi mhlambe la kwenzakalani la thathwa ubani kodwa phela bakhona bafethu sisebenza nabo lapha yabo. Ngivale ngisho ifoni njoba ngila. Angikwazi ngisho ukusebenza, ngikwazi ngisho ukuphuma la engihlala khona manje. Ngeke ngize ngisho nala ngihlala khona yabo. So manje nginaleyo nkinga lana bafo. Angazi ukuthi ubani mhlambe ongangisiza sengicabanga nokuzikhunga manje. Yeah. Iyona into esengicabanga, iyona solution enginayo manje ukuthi vele ngiyilengise nje one time. Manje awuzameni ukubheka noma ukuthola kwaba khona elenki mhlambe nonkampani bakho mhlambe oxhumana nabo mhlambe ukuthola ukuthi kwenza kanjani. Hey bhuti njengoba ngisho nje ngithi ngicishe ngishifoni kahle ngoba le ndoda yangifonela yangifuna. Yeah. Bengike ngayivula ifoni nini kuthanga. Yeah. Ngifonela omunye ke engizwana naye. Yeah. Ngimbuza wavele wakhala kabukabi wathi mfowethu ucasha kakhulu la ukhona. Engazi ukuthi indaba seyishube kakhulu manje mfowethu isemathafeni kahle ngiswele ngisho umgodi okucasha. Manje engane kwagcina kwenzeka kanjani? Nagcina nishayene kodwa naye. Noma mhlawumbe ningaze nishaya nagcina nje ngokucabuzana. Ukulalana kanje. Phela ngishilo ngiyahle ngagcina phela nami ngisefekile njengendoda. Yeah. Mayinishana kuphi kanjani? Nihlelana kanjani? Angithi lapha ya. Yeah. Imali chazele kanje. Lapha yana siwe ioffice yabo. Yeah. La khona sibalela khona imali. Yeah. Ubaba walapha yana kahle iboss yethu ayifiki. Oh yes. Ayifiki. Ithemba ingane yayo. Oh yeah. Sithela kuyona imali njalo usuku nosuku. Sifaka imali kuyona ingane ivalele ngendlela eyivalela ngayo thina zazi yabo. Yeah. Bese ubaba walaphana liyaphela nje sonto cause anganoma unama business vela yabo. Yeah. Cause ngake ngezwa nangapha koGoli unama business yabo kodwa sikulandelile lokho sazilele silaziyo. Yeah. So manje unongabuyi nje kwesinye isikhathi abe khona ekhaya kodwa angafiki lapha eoffice. Oh yeah. Kuze kushaye o9 10. Cause sibaningi yabo. Amatekisi alapha ngithi ayi ungabala. Yebo. Ngichaza into kanjalo ke kushaya izikhathi zasebusuku impela nje. Uthola ukuthi mhlawumbe uyitshela ukuthi kusasetshenzwa kanti cha. Sesiya sebenzana manje. Uma inatamantana khona e-office. Hayi kona impela nje sakwenzela khona office. Ngokuhluleka ke nami ukuzibamba kodwa manje sengiyazisola mfowethu. Indaba lena ithanda ukungikhalisa kwesinye isikhathi ngoba manje even abazali bami abazi ukuthi ngilapha. Manje ngiyalidinga usizo ngabo ukuthi hlamba ngazi ngenza kanjani. Kodwa ke lento ke qhawe ibe nesifundo esinjani mhlawumbe kuwena mfowethu. Noma phela kubuhlungu mfowethu.
kodwa mhlawumbe ukusiza nabanye abantu mhlawumbe abangayithola sebekusona mhlawumbe ke mhlawumbe ke lesimo qha ubhekene naso. Ubhuti yabona mfowethu ngikuhlungu kakhulu isifundo engisifundelana sengingasho nje ukuthi mfowethu abanye abantu mawukuthi kanjani mfowethu abanye abantu mabazama ukuthi bayiphathe kahle bafethu emabhizinisini bayiphathe kahle emsebenzini bafethu ngoba manje nginenkinga manje enkulu angazi ukuthi kufanele ngenze njani manje. Sorry Bhuti wami kodwa ke isifundile isifundo esikhulu ngiyacela nje ngihlezi ngithandaza na kuNkulunkulu mfethu ukuthi anginike elinye ithuba mfethu ngikwazi ukuthi nami ngibuyele esimeni mfethu angazi mawunayo indlela bhuti ukuthi ningikhulumelele. Sorry bafowethu hayi akunzima bafowethu emhlabeni. Bafowethu bengicela ukuthi niqhubeke nibhale lapha nama comments ukuze ubhuti azokwazi mase mhlawumbe kulwazi omthola ambukisayo online akwazi ukuthi mhlawumbe abone ukuthi nibhale nathini ukuze ezothola ukuthi esizakala. Ngiyabingelela lami igama nguSiphiwe Mfoka Ntombela. Bengicela nje bafowethu ukuthi uma uqala ungena kuleli khasi wenze mfethu kulungile ucofoze ukuthi subscribe button ukuze mfethu uzothola okuningi okwenzakalayo. Yabona ke ingane zakwethu bafowethu ngizokhuluma namhlanje ngikulandelela udaba engike ngalifaka enkundleni zokuxhumana kulezi insuku nje ezadlule lapho khona ukubonakala khona umfowethu obe udriver wamatekisi obekhala ngokuthi ucela ukusizwa abafethu nokuhlanganiswa nelinye lama owner ukuthi kulale nengane yalo lengane futhi yona yamsukelayo because yona eyamhakayo iyona ebelokhu imenza yonke into yona yamcabuzayo naye kwazi wagcineke bafethu walingeka naye ayikho into ebengayenza bafethu. So ke bafethu ngizozama ukuthi ngikhulume nayo njengoba namhlanje kuyisonto ngizozama ukuthi ngikhulume nayo ngimfonele ubaba because sengiyithola inamba yakhe ukuze ngizokwazi ukuthi ke ngixhumane naye sikwazi ukuthi udaba selilandele ngoba umfowethu secabanga ngisho ukuyibulala manje ngosimo sokuthi akazi ukuthi uzophila phi akazi kanti ke lo muntu lona uyasho ukuthi akanalutho nje uhlele einkalweni bafethu ngoba asahlali ngisho lapha ehlala khona wathutha nengane nenkosikazi because ubeqashile wahamba yabo. So nje bafethu sekubhaceni kumanje kodwa ngizozama ukuthi ngixhumane excuse naye ubaba siza ukuthi bafethu ngathini mayelana nodaba. Ngicela ukuzama ukuthi ngimfonele nansi inamba yakhe. Come on nansi hayibo. Yebo baba njani? Yaphila so Ya siyaphila baba uZoso lo uKing Zoso. Hayi King Zoso. Shela unikana wenze njani? Hayi baba baba ukade uyangazi lo baba. Ngiyakubona lapha nenkundleni phela kwa TikTok into zenlezi. Yeah. Hayi siyabonga kakhulu baba. Siyabonga. Yebo baba. So baba ngikushayela nje baba kunodaba lana yeah. Kunodaba lapha baba lwenye insizwa lapha eke yangithinta yathi cela usizo ngokuthi ibe kade udriver wakho baba wami. Izo kade udriver wami ngasho into engishila ndoda. Anzwanga baba. Ngabusha indoda le ngifuna kade udriver wami ngifuna lapho indoda le. Yebo baba ngikhuluma ngayo impela le yansizwa leyana yebo baba. Indoda ngifuna kabi insizwa lo ngifuna vele ndoda. Yebo bengifisa ubaba ukuthi mhlawumbe sixoxe mhlawumbe baba angazi ngahlangana mhlawumbe kanjani nini mhlawumbe ke
sikwazi ukuthi nayo insizwa le ngoba iyafisa ukuthi udaba lawo lulungise ngoba iyasho ukuthi yona ayinalo icala kuyo yonke lento ngoba noma even iqali nakho kodwa iyafisa ukuthi ubaba imchazele kahle ukuthi kwenzakalani. Ndoda futhi ngihlangana nawo lo muntu lo. Nisela elanda wona ukuthi ngimchazele. Shayela ndoda. Lo muntu lona futhi ngahlangana naye ngayinkinga yabo. Kahle ukuthi singahlangana. Kodwa ayikho into engiyithabe ngifuna nje yabo lo ndoda le. Kabi ngidinga. Yebo baba imanje inkinga yebo baba ngazi ukuthi ubaba mhlawumbe nga available nini mhlawumbe ngakuyena. Ngoba kusathi ngakantula umuntu ngendawo zemhlangano nayo ndoda le ngidinga nje yabo lo ndoda le. Kusathi ngahlangana iningi cha baba yebo angazi ukuthi mhlawumbe yo yebo baba ndokhuluma ndoda ngayela shuthi baba bese ngicela ukuthi baba mhlawumbe sihlangane noma lapha na ke baba noma ngasepark lapha edrobheni. Ayikho inkinga uma ngifaka nje lo muntu ngahlangana lapha khona edrobheni ayikho inkinga. Ayikho nengane ndoda. Yebo baba ndoda. Yo Futhi akenze kube into yakho ndoda. Yebo baba ngiyabonga kakhulu baba. Alright man. Bafethu yo bafethu ngiyethemba mhlawumbe ke angazi ngiyacabanga ukuthi lapha kudingakala mhlawumbe ukuthi ngithole mhlawumbe nabanye abantu abazokwazi ukuthi bebe abaqaphi cause kuyinto enzima kakhulu cause ngiyabona njengobaba nje esho kanjena naye ngiyacabanga ukuthi naye vele uzobe efika nabantu vele ngoba vele uyagadwa vele. Bafethu ngicela ukuthi sobonana bafethu angazi ukuthi sohlela kanjani. Cause nami vele nami sengingaba senkingeni even isho wathiwa lenkaba abahlangani nayo cause vele ubaba engafuna mina ukuthi ngimhlanganise nawo lenkaba egcine ekwazile ukuthi eyibone. But ke solinde kusasa sibone ukuthi kuzoba kanjani. Uyeza umbukiso. Alright bafethu ngiyabingelela igama ngosiphiwe Mfoka Ntombela lokho kusuku olungafiki njengoba namhlanje bafethu sizobona naye insizwa ke le eyiona lamatekisi kwenye ke yeindawo asikwazi ukuthi singachaza ukubalula ukuthi lensizwa le iowner ngapi nendawo kodwa ke sobonana nayo namhlanje njengoba nje kuumsombuluko kuphuma ilanga nje liphume kahle impela ilanga namhlanje okusho ukuthi konke mhlawumbe kungenzeka mhlawumbe ukuthi ke kuzokhanya namhlanje kodwa ke asazi ukuthi ke kuzokwenza kanjani. Mfowethu nje briefly umfowethu walibika udaba lakhe ngesonto eledlule washo ukuthi ke uthwele kanzima umcabango ngisho ukuyibulala ngesimo sokuthi ke walala nengane yeowner yize ke lengane yeowner yona ayimfuna imenza yonke into ngoba yamsukela yacabuza mfowethu ungacela ukucatshuzwa yakwenza ke lokho okunye koheha okukuyenga ungacelile wena kodwa ke wagcine kusungena nawe ke mfethu ebhadini yabo nawe wagcina usudingeka mfethu mhlawumbe nje ungayivezela mhlawumbe nawe ukuthi mfethu kunjani ukuthiwa ngiyethemba ukuthi mhlawumbe nje mfethu ngiyaza kukho lula. Yebo sawubona bhuti hayi kona impela eqinisweni bhuti wami yabona nje kumanje ngiphethwe isisu manje yabona ngiyeza ukuthi hayi ngiyasaba ngiyazi ukuthi le ndoda lena vele mayifika lana yabona nje ngiyazi ukuthi olunye usuku namhlanje and futhi yabona ngathi ungifonela izolo ngingacabanga ukuthi ngizokwenza njani manje because bese ngisaba nokuvula ifoni wena uzowangincenga wathi ucela ngivule uzozama ukuyihlela le ndaba lena yabona nje manje ngiyazi lo mbhemu lo uzongibulala kulungile
Hayi kulungile mfowethu kungcono uma ubulawa umuntu ophilayo kunalento engiyiphilayo yabo le mpilo engiyiphila manje yeah inzima kakhulu qhawe inzima kakhulu ngiyazi vele ngizofa kulungile yeah sewusuku lami engiyinqumele lona namhlanje ngizamile mfowethu ukuthi ngicashe ngendlela engicasha ngayo kodwa kunzima angazi kumele ngenze njani kodwa ke ngiyabonga ukuthi mfowethu ukhona empilweni yami yeah and futhi ukube mhlamba awukho ngaba angiphumeli even ngaphandle mhlambe ngabe nje sengifila ngazi yeah because kukhona amazwi okwangiqinisa ngawo einsukwini ezidlule kade sasihlangene ngalolu suku yeah ukuthi uyacela ukuthi ngingazami nakuzilengisa nakuzibulala ngoba bese ngizitshelile ukuthi hayi manje sekuphelile ngami yeah kodwa ngiyazi lo mbhemu ngoba akacushwa hayi lwababa lona ngiyamazi hayi ukuthi mfethu angazi ungayazi kanjani indlela engimazi ngayo ngiyamazi uzongibulala uzoqeda ngami yeah Qhawe bafowethu ayisithembe kodwa ukuthi konke mhlawumbe kuzohamba kahle ngiyabona nakhunjana laphayana amaphoyisa impela akhona nawayazula la nayi nje laphana igalofu ngesimo sokuthi nami ke ukuze sikwazi ukuthi bafethu kuzoqapheka isimo ngoba konakele ngempela namhlanje bafethu and kwanami angazi kwanami mhlawumbe nami mhlawumbe ngolimala mhlawumbe noma ngeke ngilimale but asazi lutho kodwa ke ake sibone bafethu ngoba samlindile njengamanje isikhathi njengamanje o12 uma ngingaphonzisi yes o12 manje isikhathi kade ke the uzofika ngoba besimele sihlangane mhlawumbe ngabo 11 around 11 yabo kodwa ke samlindile namanje asazi ukuthi ke mhlawumbe ke uzogcina efikile noma mhlawumbe uzogcina engafikile mayifikile mhlawumbe uzofika ngaboba asasi mhlawumbe uzofika ntambama ebusuku noma mhlawumbe asasi mfethu kodwa soqhubeka sibe semlindelweni umucabanga mhlawumbe sazofika nje umucabanga noma mhlawumbe uzofika mhlawumbe le10 yabona bhuti uboss wami uzofika yeah ngiyakwazi lokho yeah as long as umnikile location nani kodwa nje uzofika ngiyamazi uyangidinga kakhulu sengizwile nangomunye umbhemu kade ngifonela nje manje nje before ngizohlangana nawe bese ngwa ignore ke vela ama calls amaningi ngenxa yesimo sokuthi manje angazi ukuthi ubani lo fonayo kunama calls akangena uthola ukuthi inumber nje ngingaziregister ngefonini yami angizazi fonelwa nama private numbers ngiwa ignore ngizothini kodwa nje hey yabona manje ngiyagula impela nje ngiyagula ngiyezwa ngiyajuluka manje khuleka qha bafethu oka kuzosatheka mala kuzoba into kanjani manje kodwa siyabonga ukuthi uhlonipha kwakho baba uthi uze lapha njengoba sibi hayi ngiyakuzwa ndoda ngifuna kavele so kumele ngihlangene nawo namhlanje kuyini manje pholo ndodana lokhu besithi siyabamba nje into encane baba umthwe hayi lutho cima so ke bafowethu ngicabanga ukuthi lendoda nayo sifikile la wena ngicabanga ukuthi lona hontsho uzohlala kulo uzobamba kulona le daddy mhlawumbe sixoxile saxoxa bese mhlawumbe uza nayo inkabi le yabo yeah so mfethu fisela indlahla qha mfethu soba right road usefikile yeah qale ngichame mhlawumbe yeah ngachitha amanzi qha yeah mfethu yeah ana mimi ngibhayelile baba ngokuthi mhlawumbe bengibhalele yebo qha qha mhlawumbe ngiyacabanga usungeza nalo mhlawumbe hayi cha ngiyiphatha lento yeah hayi sesendleleni yebo qha into ingayise kakhulu ndodana ngayise kakhulu mfana lo azibe ngumthemba kabi lo mfana lo into enzile ayifani hlobo nayo ngithatha nje okwengane yami yabo nje into enzile hayi imbi kakhulu
and ungenza isilime efoni nje manje angisamtholi yonke into amangifuna lo mfana Yeah. yabo so nje namhlanje ngimdinga Yeah. ngidinga nje kakhulu ngidinga kabi yo ngampela le nje Uhluleka wena. Yes. Uhluleka wena. Yes. Ya nja. Siyaxolisa baba, siyaxolisa. Ya wena nja. Siyaxolisa baba, siyaxolisa. Siyaxolisa Le baba. nja le. Ngizoyibuka le nja le. Uhluleka wena fanele ngibambe yes. Yangazi uba mina. Unamandla nokudubula futhi. Siyaxolisa baba. Ngizombuka lo mfana umtshele lo mfana lo. Ngizokubulala wena. Mana baba siyaxolisa baba, siyaxolisa mana baba. Baba. Baba siyaxolisa baba. Lo mfana lo yazi ngifuna ukumbuka lo mfana lo. Kama useguqa la. Siyaxolisa baba. Yamxolisela baba. Sondela woza kimi la. Iza lo ngamkuthi. Ekhaya awusondela ekhaya. Hayi imala sondela wena sondela nangifuna. Ngigadile ngoba Uzokhuluma ngizokhuluma sondela uzokhuluma ndoda ngizothi. Cha senzela ukulungisa umfethu ukulungisa yona because manje umfethu cabanga ngisho ukuyibulala manje. Akeze bezolungisa ngifuna ukulungisa. Cha sicela ukuthi kulungise kahle baba. Ndoda nawe ngathi ngibhedela manje uyangibhedela umfana wakho wenzile mfana lo. Ngiyaqolisa. Mfana yazi usini wenzile mfana lo. mana sifuna ukukhuluma into edlule. Sikhulume lento edlule kahle. Yonke into sifuna ikhulume edlule. Wobe usushayana nomuntu okhuluma kahle ezokhuluma kahle izinto. Mfana yamazi mfana wenzeni. Mina ngazi mina mfowethu. Pho into ngazi ungena kanjani? Angisho yonke into idlula ngokulungiseka. Yonke into iyalungiseka kukhulunywa. Mfana yazi bengimsembani. Mana baba sikhulume baba. Yonke into ilungiswe emlonyeni uzidlule mfowethu. Mozosuke kukuliwe ngeke isalunga lento. Okay akeze phela uzoyilungisa. Sondela mfowethu uzoyilungisa ukhulume. ndoda. Uzoyilungisela wena. Phela ngikhulumele inkinga. Iqhaza kade qhaza. Cha baba. Siyacela baba. Khuluma bani ngigqolozela manje ngithe ufuna ukukhuluma nami khuluma. Siyagada manje mawuza kimi. Dala ngala. Yale mfana bengimthemba kanjani mfana kodwa. Anenzele sengala ihlale phansi lo. Hlala Khuluma phansi. bani ndoda. Lana hlala. Khuluma ndoda. Khuluma. Ufuna ungishaya manje. Hayi wozokhuluma wena ngizonhlaniphile wena. Man baba siyaxolisa baba. Ngithemba wami mfana ngicosha ungenalutho. Yebo ngiya understand. Khuluma uzothi ngifuna ukukhuluma kodwa uzokhuluma. Sacela uhlisa umoya boss. Uhlisa umoya. Ngihlisile umoya khuluma wena. Siyaxolisa baba. Man so mfethu. Indoda khuluma. Alokho uzongibhadela phambi kwami khuluma ngifuna ukukhuluma mina. Manini maqhawe. Mana baba. So isikhathi lo muntu uthule lo muntu lo yabo uzobisha phambi kwami ngifuna ukukhuluma lo muntu lo. Mana qawe. Qawe mfethu awumchazeli baba siyaxolisa baba. Lo mfana lo yathi ngithemba ka wena. Kanti inja. Yazi umgoduyi inja fana mezo. Uyinja fana yezo. Inja fana mezo. Inja. Mbambeni. Qawe mfethu awuzama umsekela. Mbambeni. Ngicela manje. Asiqhawe mana ngicela sikhulume sihlale phansi. Okay Sikhulume le phansi into. manje mfana. Uzokhuluma Phansi nawe ehlisa umoya. Hayi baba. Iqhawe lisukume nje iqhawe sukuma nje iqhawe mfethu umchazela ubaba because Yebo hlonishwa boss. Ngiyazi ukuthi kunzima uphathi kubhlungu kodwa sacela uhlisa umoya ngichaza uvo lwami kuwe. Lana ngize lapha. Yini ufuna ukuyichaza kumina? Chaza into ufuna ukuyichaza konke uzochaza into ufuna ukuyichaza mfana ngizwe. Yebo. Kahle ngakona. Kakhulu. Ngizamile nami ukugwema konke ngone ngakho kodwa ke ngiyazi ukuthi namhlanje mhlawumbe uzongibulala kulungile. Baba mangibulawa ayikho inkinga. Bulawa imomnu ingane yami mfana, ingane yami, eyami ingane. Mfana ngithola yabo mfana lo yazi. Iphotho sesifika ndoda ngizongitshela imali lapha. Khuluma ndoda. Zofana uzosula nje kanti kumsaphi kimi lo mfana mozosula. Kababa kahlahle ngizoxolisa. Xolisa phela ngifuna ukuzoxolisa Ngizocela ungixolele. Uxolani ngicela. Ngakho konke
engikwenzile okubi kuwe ngokumosha mhlambe ngizama ukuncika enganeni yakho yini ekuthondeza khona ingane yami bengasiyona inhlobo kusondezwa yini khona khuluma ke mfana Umchazele mfethu umchazele mfethu kwenzakalani mfethu because manje yathi ngane ngathi mina ubhuta omdala wena kanti usubona intombi lapha awumchazele mfethu konke mfethu kwenzeka mfethu uze kuzokwazi ukuthi uba mhlambe kahle wena boss ngiyazi besisebenza kamnandi ngithi iminyaka mithathu manje sisebenza kodwa ke ngizoxolisa namhlanje ngilale nengane yakho yabona umgodoyini kodwa kanjani mfethu yizwa la ngithini kimi bengamele kumele uqale kahle ikanje indaba mina bengiye ngithi mangizocheckisa lapha kwakho laphana untombazane afike manje angigangele lapha ngigangele enzeni ingane yami ngithenzani ingane yami yelo mfana ngiqambela ngiyamuza usini manje kimi uthi ingane yami yiyo bemfuni lengane ngikhulise ngendlela lengane mfana ngendlela eqondile yonke into yazuwe nje funa ungcolo wakho lo ngilandele emakhanga lesa la buka manje uzokwenza namhlanje ngichaza kanjani chaza mfethu ukuthi kwenzakaleni ngiyasho ukuthi iyona ingane yangigangela ngifuna uqamba nalala kuphi naye office ofisini labani khuluma mfana kuwa lo kwala ngingala ofisini lami hayi bakwethu hayi mana phela mfethu mana sondela hayi ngeke ngiyaxolisa ngeke ngisakwazi kuyenza lento mana ngeke ngisakwazi egcineni mfethu kumele khululeke mfethu mana baba hayi khuluma yabo uyasukuma futhi zosobani mfana tuzonza naye la bethu uzoxolisa baba xolisa thini ngizoxolisa ukuthi kwenzeke iphutha xolisa iphutha lenzeni ukuvula masango enganami iphutha ngiyasho ukuthi yona iyangiheha ingane eha wena yangiheha lengane le akususakho omncane ngazama ukuyigwema ufana lo uthi ingane yami ingane mfana ngigesi ngikhulisa ngendlela yami ingane yezo hayi King Zoso ayisekho into engizoyenza mfethu akangibulale kulungile vele bese ngivele ngizinikelile baba ngithi phela mfana ngishaya ikhanda kwamanje la mina mfana lo yazi kuyafana ngiyofa namhlanje ngizokwenza njani kuyafana yikho lento le ngiyaxolisa awukwazi mfethu uvele ubaleke singaqedile mfethu awukwazi hayi ngeke mfethu ngeke ngisakwazi lo muntu uzongijubula lo ya mana nokuthi vele ulindele ukufa vele hayi ngilindele ukufa kodwa manje umonile lo muntu lona manje nayi imoto yakho ufuna ukuphuthuma emotweni yakho ufuna ukukhipha isibhamu lapha mfethu anizameni nani phela ukumbamba ngendlela eningambamba ngayo ngathi ngithola impango wena mfethu ngiyabuya mfethu okay yo yikho into manje ngaphandle yabo nje igwayo kuyabaleka nokubaleka yabo yikho ngithi mlalele kwenze njani lapho wazi ukuthi isiphiwo sakhe lengane ngomhlambi isiphiwo sakhe ingane nami isikhotheni lo gospel isikhotheni unesiphiwo lo isikhotheni lo lokho akulande emakhanga lesala kulusa inkomo akusizi siyaxolisa ubaba kodwa ungimisele kodwa ngothebe mhlambe ngiqolele kanjalo ya unayo ingane nafana unayo ingane pho yini uzoyazi ngengane wena yazi nje ngengane yeah ngithi yabo uhlanganise ukuthi unengane uzokhuluma indaba zengane ungenangane kwawena hayi ngiyaxolisa baba la mfana manje umshaya ikhanda kuphela into engizosiza kuyena mela afela mfana kodwa mhlawumbe base kwenzeka kanjeni impela mhlawumbe ngenzeka egcina ngamshaya ngekhanda
gcina futhi nawe usuyamoshola amehlo abuhleli lezi phakathi kwabantu wena uxabana nalowa mfana mase egcine sefe yabo lonto leyo yikho ngithi mina siyilungisa mfana ngithole nginalutho lo mfana lo enginalutho ngamlethela eThekwini ngizomsiza Mbese yafisa ukuthi mhlawumbe uma kwenzeka ubalekelani nebaleka ngikutshela yini ibalekelani siyabale e-office lami ngicabanga e-office lami nokumhlonipha umlungu wakhe yangihlonipha la yangihlonipha lomgodweni la ehlonipha yani njalo ya yinjalo ya ayikho hlonipha la mfana ngimhlonipha kodwa abe ngiyavuma ukhona ngwa kwawena nje angazi ngibambelani angazi ukuthi ngibambe yona mfana lo kumele afe lo mfana la